Letha amanzi bo. Awekho amanzi bo. Awekho amanzi. uSurya kabonakali. Ngabe ungene ngaphakathi? Bhuti, Surya? hayibo bhuti. Bhuti, bhuti Surya. Hayibo bhuti, bhuti. Surya? Surya. Nangu Surya, ubani ongaphakathi? uNtuljo phakathi lapha. Tulja, buphi uTulja? Hey, hambani olanda amanzi. Lethana amanzi ngokusheshsha. Hamba ulethe amanzi Lethana amanzi, lethana amanzi. Dade. Tulja, Surya. Sidat. Phuthumani ungenzeki lutho kwindodakazi yami, lethana amanzi. Baba, uNtuljo ufunani lapha yana? Sizana ukhona uzayo. Phuthumani namanzi. Baba, akukho manjeethempelini, nakuzona zonke indawo. Sidat kwenzakalani? Siyacela sizani. Hayibo Surya. Kumele kube khona umuntu omsiza phela. Hambi Kozak. Surya. Uvutha kakhulu nomlilo. Cela ungayi bandla. Hayibo, uNtuljo ngofana ungaphakathi. Bhuti cha bhuti. Angisindisa la kumele ngimsize. Uma ngathiwa ngiyamiya khona kwenzeka kuyena. Ngeke ngikwazi ukuyixolela impela. Surya siyacela ungathukutheli. Abhuti buka umlilo uyaqhubeka. Bheka umlilo. Ngeke buye phila. Dad ungahambi. Hey, anginendaba nokufa mina kodwa ngizomsindisa uNtulja. Yekani ngihamba. Lalela baba. Tulja. Dada. Bhuti. Usizo. Sizani. Surya. Tulja. Sizani. Surya. Tulja. Surya. Surya. Sizani. Tulja. Surya! Dada. Surya segala. Surya. Watulja. Bhuti, asithandi ukubona usenhlungwini kanje. Hey, into encane ngempela lezi. Ngizobona ingasekho ungakudala nje.
ukuthi lento yenzile ihle. Angithi ufuna ube hero wena. Ukongicabanga nje mina nakanye nje. Awubheke wenze indoda. Mina ngabe ukhumbula ukuthi wena uzele nosisi bakabani. Yebo mina ngubaba wabo. Kodwa wena ubuwazi inani lempuphu bakhuliswe wena. Uyazi ukuthi ngeke bavuma ukubona usenkingeni. Impilo yabo ingachitheka vele imosheke. Awukwazi ukubona lokho. Kodwa baba untulja nje ingane kababekazi wethu. Umshana wakho futhi. Uyazi kuba ngeke ngamiyeka ofela lapha emlilweni. Bengiyiqalekisa impilo yami yonke impela. Ukuba kuke kwenzeka ukuthile. Ubaba omncane bezosizwa kanjani? Siphila kule ndawo ngenxa yakhe nje. Ukuma ingane yakhe angiyisindisanga ngaphambi komehlake. Mhlawumbe ubaba omncane bengasophinde ngibheke mina. Hayi nesiqiniseko futhi. Ukuthi kube khona into eyenzeka kumina. Ubaba omncane bengeke uyekelele lo mndeni. Ungakhulumi nje kanjalo mfethu. Ngeke sikhona nje ukubekezela uma kungakhona okwenzeka kuwe. Bhuti futhi thina sithandi nje kuzinto efana naleyo. Tata, siyaphila namhlanje kungenxa yakho. Ukube kwenzeke kuwena, kabe nathi sicumele kuwona umlilo. Iphake wena. Bhuti, ungaphinde nje uyisho futhi leyo nto. Hey, ningawulingeni imvumela ephuma endlini. Bhuti, isitolo khulileka sizosinakekela. Phumula bhuti, uhambe ekhaya uzobuya usungcono, uzobona. Mina wamama Nceba azophola. Kodwa kuzokwenzekani ngoTulja? Ngoba ukusho kufana nalokho akakujwayele yena. Ngiyazisa ukuthi unjani la khona. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.